It is always very, very heartbreaking when people come and stand in front of the family, in front of guests and leaders. Bathi sizoba khona nani siwumndeni. Come Monday, family is nowhere to be found. Ingane zisele zodwa, azazi memeze bani. Iqiniso silisho, bafowethu, the reason izwe lifa njena, sibona ingane ziyibulala, ezinye zidlula ko-depression, ingoba ifela ngaphakathi. Well, unfortunately, I am Ntombeni and I'm failing ngaphakathi njengeflaski. I speak my mind, but I keep in mind what I speak. Engakusho emndenini kaKhumalo, osisi uRithabile noThando, uJehova akasuki kumuntu, kepha umuntu osuka kuJehova. Ake sifanise noJobe, okwathi noma sekunzima kangakanani wahlala kuJehova. Kwala umkakhe ethi, "Awumthuki ngani lo Jehova, uvele ufe?" Wathi, "Ngeke." Masingathatha isibonelo uJobe, singaya kude, singafunda ukuhlala ethembeni, sinethembe ngokungangabazi uJehova. Amen.